Stay mesikhuluma ngo-gender inequality. Ngibize kahle ngithi. Yebo. Ngicabanga ukuthi lapho Stay sisuke sikhuluma ngabantu abasuke beyovakasha eGermany. Abantu abanje inkonzo yendawo yami. Sebele la hotel. Germany. Azi bangayithi isithunzi abantu bale ndaweni yazi. Eke ndoda ukhuluma kanje sidala noma mhlawumbe ubinjwe idombolo noma ubanje inkwahla. Manje uyangazi mina. Cha ndoda angikwazi. Uba vele wena ukhuluma ngobhazo nje. Ngiyena uMasaka. Ngitshela ukuthi mina ngoba uthi hey Masaka, ukhuluma nale yandoda eminyama ade ukhuluma naye engathi ithayile emoto eqedwe ukwashwa yiphara. Ngoba iyona ke kufanele nguMasaka. Hey, yabona balo mfana lo. Hey boss, ngithola ukuthi uzoza nawe nje. Usana. Yewena. Kusazophela. Ungifaka kulento. Message yami. Usufuna ungibulala. No mfethu ngangazama ukubulala mfethu laphana. Ngangifuna ukushaya ngesibhamu uquleke mfethu mase siyadlula kulento mfethu. Hayi bafethu nginazi mina kule ndawo. Niyafika noma niyahamba? Yesu. Ayisima lawo. Ngengimendleleni yakho. Naw ungamendleleni yami. Yabona mfethu kunomthetho. Kulandela wawo umthetho la. Khale sami isicathulo mfethu. Labo mfethu sibabulala abantu. Iyabona ngathi awuzwa. Angene ekhanda lakho. Qam lalelapha. Suka eNanda. Uyazi? Uza nganene Matewa. Izinyathi. Matata. Maqadini. Kushona la emaphepetheni. Ngisebenza. Ngizobhekisa phezulu. Futhi kwawena ngwenze lutho. Tshela. Boss.